Molweni, sanibona. Ninjani? Naphela. Asibonge, asithembe nonke niyaphila bafethu. Mfaka Mkhonzo nibingelelayo. Ake ngithathe ithuba ngibonge ama-new subscribers. Ngiwamukele ngokukhethekile ngokujoyina le channel. Ngiyabonga kakhulu guys. Thank you so much. Uma ngibheka nje la video yayizolo njengoba ngicelile ukuthi abantu abasubscribe, ngiyabona ukuthi hayi basubscribeile kakhulu abantu. Sikhuphukile kakhulu isibalo njengoba manje sibheke ku-3,750. Sibheke 3.8 manje. So siyakhula kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyanamukela nonke enisubscribeile izolo namhlanje specifically. Ngiphinde bese ngamukela nje nabo bonke abasubscribe kule channel. Ngiyanamukela nonke. Ngithi ke ake ngithathe leli thuba futhi ngibonge nalabo abakhomentayo. Comment section kuyaphithizela kakhulu. Okuyinto engangihlosele kakhulu le channel. I-comment section ukuthi uma ngikhuluma mina la kodwa abantu nabo bese bayaphawula ku-comment section because inhloso enkulu ukuthi sixoxe vele. Si-engage. Ngiyawafunda ama-comments wenu, good people. Ngiyawafunda kakhulu. Ngiyajabula ngendlela enichaza ngayo nenihlaziya ngayo lama-topic la esiwadiscussayo. It shows ukuthi abantu ba-South Africa ba-interested kakhulu ngezinto ezenzeka kule country. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabona ukuthi abanye abaphawulayo bathi baphawula baphesheya kuyilwandle ko-London. Nakuphi phesheya. Siyabonga kakhulu guys nokuthi lapho phesheya niyakhona ukuthi ni-engage nathi la. Nakuba nikude le kodwa izinto zasemzansi siyaxoxa ngazo nani. Nikude kanjalo. Ngiyanibonga kakhulu. Bonke abasharayo nabalayikhayo nabo ngiyababonga kakhulu guys. I appreciate it. Namhlanje ngithi ake ngithinte indaba yale VAT noma le VAT noma le value added tax elokhu idingidwa nje kangaka kulamalanga eSouth Africa. Kubonakala kunzima ngempela ukuthi i-ANC ithole support yokuthi uma ngabe ifika laphana kuvotelwe le budget ukuthi kukhushulwe i-VAT. Kubonakala kunzima ukuthi ithole support i-ANC. Kunzima kakhulu. Iyangixaka ke lento ukuthi kwenzeka kanjani lokho. Kanti lapha ku-GNU or the so-called GNU kwenzakalani? Hamba kanjani ngani ngoba ngiyathola ukuthi ama-party noma ama-political party akwi-GNU cishe awu-9. Shothi wonke lo 9 wama-political party awukhona namanje ukuthi bafike esinqumeni esisodwa kwenzakalani. Kuyakutshela ukuthi indaba ye-GNU into engekho. It's empty. It's empty. This thing is about 2 political parties. Lokuthi nesikubiza nge-Grand Coalition between i-ANC ne-DA. Laba abanye nje ngizwile nje ukuthi i-IFP nayo eyiphathi yale so-called GNU yona isivele yavuma yathi hayi iyavuma yona. Nakanjani izoyivotela i-ANC ekukhuphuleni i-VAT kule budget njengoba iza nje. So isivele yakuvuma lo. Kodwa i-DA okuyiyona thina esikholelwa ukuthi iyona eqhoqhobele le coalition ithi cha. Phela i-DA ayidli insangu. Basho njalo abanye bathi hayi i-DA ayidli insangu. Ayidakwa. Iyayicabanga into before iyenza. Yabona njengoba i-ANC yayifaka yazi ukuthi i-DA injani. Kufanele ukuthi ke ikufile lokho yazifaka kukho. Yazi kahle ukuthi isifaka kuphi. Yayeka ukwenza izinto ezifanele abavoti base-South Africa, yazifaka kulotaku lolu ezithole ikulo manje. Yatholakala ukuthi ke
ne-ANC njengoba ibihlangene i-NEC yakhona. Hhayi ngathi impela kuhlukenwe phakathi. Bakhona bathi no. This thing yokukhuphula le VAT ayikho right. Khona bathi hhayi ayikhuphuke. Baxakekile kubi ngempela. Kodwa nje mina ngithi noma isiphi isinqumo abazosithatha, whether u-left noma u-right, it won't make any difference. People are already fed up nezinto eziza ne-ANC. Doesn't matter ukuthi yakhushulwa noma iyehliswa. Thina siyi-MK Party nje for example asingeni nokuthi kwenzakalani. Futhi bayazi nabo ukuthi kwi-MK ngeke baze basondele, bazosondela bazothini kwi-MK. Yini abazoyikhuluma ne-MK Party? Because ayikho vele. Because ayikho neyodwa into engaze yenze nje kube ne-chemistry between i-MK Party ne-ANC. Into engeke ize yenzeke lo. So nje into engifuna ukuyiphawula la ukuthi indaba yalento ye-VAT izo-expose kakhulu yona i-ANC. Already isivele exposile. Because abantu, it doesn't matter ukuthi bayichaza noma bayicacisa kanjani indaba yokukhushulwa kwe-VAT. People bavale indlebe abasezwa lutho. The fact yokuthi nje uMinister of Finance wakumemezela ukuthi uyakhuphula. Ukuthi ukhuphula ngaziphi izathu and all that, people don't care, balinde ukuvota. Yila bayokhona khona ukuphefumula. Basho ukuthi siphendula kanjani kuloko kushiwo nguwe wegodongwana. Yilowo nje osekulindwe abantu base South Africa. Balinde ukuphendula kwi-ballot box. Yilowo nje ngifisa ukusho la ukuthi abantu base South Africa ngoba vela yikho into exoxwa nabo manje. I-ANC yayiconsultela nje yodwa ngasese izenzele izinqumo yona yodwa. Kufana nako lokuthi nje iyenze lento le eyibiza nge-GNU. Question is, did they go to the people who voted the ANC? Bayocela ukuthi sicela ke ngoba sinivotela isimo sesinje manje, sicela ukuthi ke manje nizivumele singene ebudlelwaneni ne-DA nabanye. Azange bakwenza. Why? Because they don't care about the voters. Bantu bayavota, but at the end of the day inqumo zenziwa lapha phezulu. ANC ifuna nje amavoti kuphela. Yingakho ke ngizothi even nakulama by-elections enzakalayo njengamanje, uma ngabe uyofika lapha novotela ANC wokwazi ukuthi uvotela iparty ezothi masithatha izinqumo ngawe. Uyobe ungasekho wena, ungesena say lapho kulezo nqumo. Yilo nje ngifisa ukusho. Le budget nje lelo kulokukhulunywa ngayo manje ukuthi iyakhuphuka, sebayixoxela bodwa lapha, bahlangana bodwa bazenzele lezo nqumo, abasabuyi kini bazobuza nina ukuthi nithini. Kodwa ke nginithembile abantu baseMzansi nizophendula kuphi? Kwi-ballot box. Yeza i-election next year. La nizobakhombisa khona ukuthi nicabangani. Yayibona? Yiloko nje ngifisa ukusho. So indaba ye-VAT hike noma ukukhushulwa kwe-VAT, ngicabanga ukuthi mina abantu base South Africa abangabe bekhathazeka noma because noma ingathi uyakhuphuka noma iyehla angeke kwenze mehluko vele. Angeke kusenza mehluko. Vele sesivele sifakiwe enkingeni. Ngeke kusawenza umehluko. I-ANC seyivele isimoshe kakhulu. It doesn't make any sense ukuthi iyakhuphuka noma ikhuphuka i-VAT. The fact ukuthi nje sebenzele inqumo abazenzile nge-country, especially ukusifaka kulento le engasebenzi ekuthiwa i-GNU. Izwe limile, izwe akuhambi kahle. Izinto even bekuvele kubheda before ungenwe kulento le. Yingaka abantu bayivotela out of power i-ANC. Yaforsa ngenkani ukuthi iphathe. Buka ukuforsa ukuphatha kwayo ukuthi kwenzani manje. Yiloko nje ngithi mina hayi abantu ba-South Africa bayophendula ngevoti lapho. Abaqale lapha ngama by-election kuze kuma local government election next year.
Mfoka Mkhonza lo, ngiyabonga kakhulu.